Alright, sanibona ngani zakuthi kuyaphileka lapho. Ngiphilile mina ngani zakuthi yabo. Sibusiso lo mfana kaMabasa yabona ngisemsebenzini njengamanje ngiselunchini. Sengithi ngithi sithi ukushare kancane izwi lenkosi yabona. Alright, sizoshela kuphi incwadi yamaHebheru chapter 10 verse 26 and 27 yabo. Hebrews chapter 10 verse 26 and 27. Okay, ngizolila ngesizulu ngani zakwethu ngoba ngumZulu vele yabona. Na ulifunde ngani zakwethu ukuze ningikholo lento engifunda ukuthi akusiwa amazwi amlawa. Amazwi kodwa kaJesu ngani ukuthi akuveli kimi lokhu ngizokusho vela uNkulunkulu okolwakhe wakubhalwa ezwini lakhe la. Okay. Lithi eBhayibheli ke ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesilwemukele ulwazi olupheleleyo lweqiniso akusekho mhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono. Ngizila iBhayibheli lithi ngokuba uma sona ngamabomu into yenza ngamabomu into yenza nje ungenandaba uba reckless yabona. So uNkulunkulu uyasikhuza la ukhuza abantu emhlabeni yabona ukuthi uma sona ngamabomu emva kokuba sesilwamukele ulwazi olupheleleyo lweqiniso emva kokuba sesizwile ngoJesu Kristu bese siyaqhubeka thina siyona ngezibhomu yabona. Lisho kanjalo izwi lenkosi ukuthi emva kokuba sesilwamukele ulwazi olupheleleyo lweqiniso bakwethu malithi iBhayibheli ulwazi olupheleleyo lweqiniso ukwazana noJesu kuphelele. Alikho ulwazi oludingayo emhlabeni ngaphandle ukuthi wazane noJesu mawumuntu nje ozephalisha emhlabeni yabona. Alikho ulwazi oludingayo ukuthi wazane oluphelele ngenxa ukuthi ngaphandle ukuthi wazane noJesu Kristu. uNkulunkulu kahle uzaqala ulwazi olupheleleyo ukwazi uNkulunkulu wazana noJesu yabona. So uNkulunkulu ke uthi ngokuba uma sona ngamabomu sona uNkulunkulu emva kokuba sesilwamukela ulwazi olupheleleyo lweqiniso unguJesu Kristu indaba eyiphathene noJesu. Lithi ke iBhayibheli akusekho mhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono. Yabona uJesu Kristu waba umhlatshelo wethu kanza kwethu efela thina izono zethu ukuze sithethelele izono zethu yabona. So uma sizobona sitshele mhlawumbe ukuthi siyothethelelwa ngale kwelizayo izwe ayisekho emunye umhlatshelo nganza kwethu yabona. Wona la mawona ngamabomu uNkulunkulu emva kokuba sewazana noJesu Kristu uNkulunkulu uthi awusekho omunye umhlatshelo noma ayisekho enye indlela esingathethelela ngayo izono. Mawuzobona la emhlabeni uzithi mhlawumbe ukuthi hayi ngiyothethelela sengingale ngiyothethelela sengifile yabona awusathethelwa nganza kwethu yabona. Mawuyona nje uNkulunkulu akusekho omunye umhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono. uJesu Kristu wafa kwaba kanye sekumele siphile impilo engcwele. Mawufunda ke la ku27 lithi lithi masiqhubeka njalo mawona ngamabomu akusekho ukuthethelelwa futhi awukho umhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono yabo. Okay, bese lithi izwi lenkosi ku27 verse 27 lithi kepha kuphela ukulindela ukwehlulelwa okwesabekayo nomlilo ovutha be ozawunqonqisa amaphikankani. Iphinde futhi lithi uma sona ngezibhomu lithi iBhayibheli kepha kuphela ukulindela ukwahlulelwa. Nganza ukuthi sokwahlulelwa ngokomsebenzi yethu ezulwini sehlelelwa uNkulunkulu noJesu Kristu indodana yakhe besahlulelwa ngokomsebenzi wethu. Lithi ke iBhayibheli kepha mawufunda 27 lithi kepha kuphela ukulindela ukwehlulela okwesabekayo. Mntaka baba mase sehlulelwa kuyobe sehlulelwa kuyobe kungadlalwa. Lithi iBhayibheli ukwehlulela okwesabekayo okuchaza mase kwehlulelwa uyawubona enkantolo makwehlulelwa isiboshwa kuthiwa wena 6 sentence 25 years kusuke kungadlalwa lapho leyajudiswe mini business. So noNkulunkulu la uthi uyowesahlulela lithi iBhayibheli lithi okwesabekayo bese lithi la nomlilo ovutha be ozawunqonqisa amaphikankani. La sengikhuluma ngesihogo iBhayibheli malikhuluma ngomlilo ovuthayo be ozawunqonqisa amaphikankani abantu abangamhloniphi uJesu nabangamlaleli abona ngezibhomu njengoba lisho iBhayibheli abaphezulu verse 26 ukuthi uma sona ngezibhomu emva kuba sesilwamukele ulwazi oluphathele noJesu Kristu ulwazi leqiniso akusekho umhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono. Ayikho uNkulunkulu into angayenza ukuthi mama sona ngababomu yabona ngenxa ukuthi usinikeze uJesu Kristu kumele sithethelele ngayo izono uyo umhlatshelo wethu. Lithi ke uma sona ngenkani sokwahlulelwa kuyobe ngekho mnandi ke sabe kwehlula kaNkulunkulu mntaka baba. Uyawubona enkantolo makwehlulelwa isiboshwa sisentence 25 years or mhlawumbe siphaka kudilika jele yabona. Uyawubona usuke kungadlalwa lapha yabona. Ke sabe kwehlula kaNkulunkulu bese lithi ke nomlilo ovutha be ozanqonqisa amaphikankani. uNkulunkulu akazwana amaphikankani nganza kwethu. So engakusho singoni ngezibhomu yabona ithi mawonile mhlawumbe wenze iphutha elithile hamba kuNkulunkulu ukuthi uJesu ngithathelele ungihlanze ungcwelise mawonile yabona ungoni ngamabomu ngoba into yezala uzokwehlulelwa uNkulunkulu bese ethi nomlilo ovutha be ozanqonqisa umlilo ozonqonqisa amaphikankani mawufunda leli verse leli yabona ochaza ukuthi uzoyisihogweni mawona ngezibhomu uNkulunkulu bese ungayicela intethelelo ijana mhlawumbe ukuthi uzokuthethelela usungale ngakuye kuyobe kungadlala kuyobe sobe sisenkantolo lapha kaNkulunkulu esahlulela. So singoni ingane zakwethu ngezibhomu ngenxa ukuthi sithi mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu uyosehlulela ngani umhlatshelo wenziwa la emhlabeni uJesu Kristu njengoba lisho izwi lenkosi yabona akusekho omunye umhlatshelo olindelekile yabo melanga sone ngamabomu yabona. Ngiyabonga.